Kodwa njengamanje uzama ukuveza izinto happy ngazo. Ukhona ngakutsheli kona lo. Okay. Khona ongangitsheli kona mama kulezi zinto ezibalayo. Lalela la, izwa mina ngikutshela. Lo ngelinye ilanga wafika ephethele yona lento enisho yini ukhweli. Kophe ephethile ukhweli. Wathi lo la ufuna ukuthatha isitho sami sangasetha sifake emlomeni wakhe. Okay. Wathi ufuna ukusidla manje. Washo njalo. Musukengisilima wena. Ngiyabuza. Musukengisilima ngikhuluma into esile nawe, musukengisilima. Wena musukuyenza ihlaya lento, ngikhuluma into ezibalekile. Baba, musukuba nolaka. Mina ngiyindoda yomZulu. Kushisa iphephe ekhaya, uyangizwa ukuthi ngithini? Okay mama. So ake wafuna ukudla kwakhe khona kukukhulu kunjalo. Hayi ngalendlela la ibeka ngayo baba. Into engangizama ukuyenza ukuthi sizama ukwenza iromance njengabanye. Uyifundephi lento ofuna ukuyenza kumina wena? Phela abangiyezwa abangani bami nabo sisibami bekhuluma ukuthi kwenziwa kanjani. Hayi ngoba nakho ngangiqala ukulala nawe ngoba ngingazi ukuthi kwenziwana. Ngiyazi baba, ngiyafunda. Kunabantu abakhulumayo emaceleni ngizwe ukuthi kwenzakalani kodwa kuthi naso babili yonke lento le abayikhulumayo baba wena ukwazi ukuthi uyenze kumina. Into yenzayo kuphela nje wena Sesiphinde sabuya futhi nenye episode la kwishow yakhe siyibiza ngokuthi silungisa umjolo. Njengenjwayelo yazi ukuthi sitholakala on YouTube ngaphansi kwechannel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Wena ongakwenza ukuthi uhambe njengamanje usubscribe, ulike, uphinde ushare nabangani bakho yona le channel khona uzokwazi ukuthi kwenzakalani ngayo. Akugcineke lapho mhlawumbe unenkinga emjolweni noma unenkinga eziningi ezihlukahlukene ezinto umjolo and ungathanda ukuthi sina singenele le mjolweni wakho. Kulula kakhulu sithumelele i-email ku umjoloshow@gmail.com lowo umjoloshow@gmail.com. Mowenze njalo sobe sesiyakwazi ukuthi sicheck inkinga yakho siyilandelele then silande wena nopartner wakho sinilethe la. By the way, igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Ake sambe ke siyocheck ukuthi namhlanje sikuphathele bani nanokuthi indaba yani nanokuthi indaba yabo ihamba kanjani. Asambe siyobabona. Igama lami ngumthokozisi wakaMajola. Ngizalelwe endaweni yaseShowe. Ngokusebenza ngisempumalanga ngidonsa ilahle. Ngikhethe ukubhalela kumjolo ngoba ngineyinkinga. Inkinga yami ithanda ukuceza kakhulu. Kushuthi ngumbhemu nje yokhulela emakhaya. Ngase ngiba nentombi engiyithandayo. Ngokwesizulu ke intombi ngakithi sazi ukuthi intombi ihanjwa ngegaba. Awukwazi ukuthi uvele uthathe intombi uyenze umdlalo. Umngami ke ngamthatha emhlangeni ngamlobola ngaqeda. Inkinga iqala ke mase sikuziwa enkonzweni yaseKamelweni. Angazi ukuthi ngingayibeka ngithini le ndaba. Kodwa ngikhuluma indaba ukuthi ngineminyaka emibili ngasinicece nentombi yakaNgcobo uMafuze. Kodwa seloko ngamgcina ngalo usuku lodwendwe. Ngoba wayeyintombi. Ngoba ngakusasa kwafika omama bezobheka amashidi. Bakufice kwakufanele bakufice kwagigizwa kwajatshulwa egcekeni. Kodwa ukubhlungu ukuthi kuze kube namhlanje angikaze ngiphinde ngihlangane naye ngokwabantu abadala. Channel esikuyona Umjolo Show, igama le show silungisa umjolo kanti mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Njengenjwayelo uyazi ukuthi wena uyasibhalela silandele udaba lakho ukuthi lihamba kanjani mase ngingagcinike lapho senze isiqiniseko sokuthi isolution igcina itholakele. Njengoba ubona ke ukuthi namhlanje we do have umuntu esinaye sokwazi kabanzi ngestory sakhe nanokuthi kwenzakalani nanokuthi why besibhalele khona sokwazi ukuthi sithole indaba yabo ukuthi ihamba kanjani. We do have usisi namhlanje usivashele sawubona ntokazi ihamba kanjani.
Yebo sawona bhuti njani? Ngiyaphila mama, wena njani? Ngiyaphila. Ngi-right. Ukukhumbuza nje umbukelo osibukelile njengamanje, ubalo sikhuluma naye. Ntombi waNgcobo ngithiwa eShowe. Ntombi osuke eShowe. Mm. Mhlawumbe uNtombi uyazi ukuthi yini emenze wazithola efika la kusilungisa umjolo namhlanje. Noma usalindile ukubona ukuthi yini surprise esimphathele yona. Hayi cha angazi ngoba angizazi mina nginenkinga emjolweni. Ukhona kodwa umuntu ohlekisana naye. Yebo nginayo umyeni. Umyeni. Singakanani isikhathi nindawonye nomyeni wakho? 2 years. Mhlawumbe mawucabanga ikhona into engenza umyeni ahlupheke ngalendlela noma akhathazeke ukuthi yazini kumele ngithinte manje izinto ezithinta ama-relationship bangilungisele ngoba ngiyabona ukuthi kunakela ubona kuhamba kahle konke ngokwakho. Angakayiboni inkinga mhlambe yena-ke unayo inkinga kodwa mina angakayiboni inkinga. Kulo 2 years nindawonye nesikhathi esingakanani nagcina ukubonana? Kade ngimbona nje emasontweni adlule. Kuwukuthi akahleze khona ekhaya umuntu osebenzayo ushayela ama-truck so uyafika ngaleso sikhathi me-off aphinda ahambe. Okay, uyafika ahambe ngoba uyasebenza. Kodwa-ke mengabe khona umjolo uhamba kanjani nje ekhaya? Ngeke ngisho ukuthi umjolo ngoba senishadile. I-relationship yenu ihamba kanjani? Ihamba kahle. Ihamba kahle. Okay. Ihamba kahle. Okay. Umyeni wakho-ke namhlanje usibhalele kwishow khona into afuna ukuthi azoyiphalaza ngoba uyabona ukuthi hayi ngeke. Ungathi kukhona la ngingahambi khona kahle. And ngenzeka ukuthi wena ugo aware noma mhlambe u-aware kodwa manje futhi ushaye ngathi awunakile. So iyamkhathaza leyo nto and ufuna ukwazi ukuthi ngempela kwenzakalani and ufuna ukuthola iqiniso from wena ngoba ubonile mhlawumbe ukuthi mengasathola indlela zokuthi akhulume nawe ninobabili mhlawumbe kungenzeka le situation ingalungiseki mase wacela ke thina ukuthi singenelele. Mhlawumbe are you ready ukuthi uze ukuthi ngempela ngoba ngokwakho yonke into ihamba kahle umjolo uqondile uready ukuthi uze ukuthi ngempela yini lehlupha ubaba? Ayikho inkinga. Ayikho inkinga. Okay, khumbula ukuthi noma ngabe yini ubaba ishoyo kuwena uzoba safe ngoba sizokwenza isiqiniseko sokuthi remain calm and akakwazi ukuthi ke mhlawumbe azaphakanyela umoya ukuthi mhlawumbe ezinye izinto engenzeka nikhulume izizomcika ngoba kuyenzeka phela i-relationship le yabo siyaxabana kube right kulunge phinde kubhede futhi kodwa ke asilinde ukubona ukuthi ke i-team isilandela yena umyeni wakho ukuthi kuhamba kanjani sibone ukuthi kahle yini le akulethele yona la namhlanje ngoba wena cha ukhombisa okukhulu kumangala ukuthi ngempela sikhiphana. Are you ready to find out? Okay. Asiboneke ukuthi umfowethu yini la afuna ukusitshela yona namhlanje la kwisilungisa umjolo and sokwenza isiqiniseko futhi sokuthi nakanjani sothi sihamba izobe ilungile indaba yakhe so ngenelela kuyona siyilungise athi hamba umjolo wakhe ubulungile nawe futhi ungabe ingxenye sithumelele i-email yakho sikulungisele wakho umjolo ku-umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Mabhoza sontezana ubhuti sibone ukuthi siphathele namhlanje. Foka majolo. Hamba kahle mfethu. Hayi no, ngiphilile mntaka baba. Nangu mama la kodwa ke angeke nginike isikhathi sokuthi nibingelelane njengabantu abathandanayo. Bafuza fulele nje kuhle. Kodwa manje into engiconfuseayo la ukuthi umama akekho happy ngalendlela mina engilindele ukumbona happy ngayo mengabe ebona isithandwa sakhe. Ngenza mhlawumbe ukuthi indlela enamukelana ngayo le ngisho nisekhaya. Hayi. Ngiyacabanga ukuthi usathi usoyileza inkolombela. Ukuthi why madoda uze wathatha isinqumo sokuthi umbekela namhlanje. Kodwa hayi akuyona indlela esiphila ngayo. Mama uthe ready ukuthi ubaba ufuna ukuthini kuwena namhlanje right? Ake semnikeze ithuba. Mfoka amajob usibhalele namhlanje ukuthi ufuna ukuthatha ukukhuluma nomama umtshele lento ekuhluphayo and nayo sengitshelile ukuthi cha sikhona isikhathi impela side nindawonye. Yini ngempela ekwenza ukuthi namhlanje ukhethe ukuthi ubhalele isilungisa umjolo ukuthi uzolungisa umjolo wakho bese ngekhona ezinye indlela mhlawumbe athi ungazama ukuthi ukhulume nayo mama? Sengizame kakhulu.
uyazi naye iminyaka emibili sizama ukuyilungisa le ndaba kodwa asiphumi nanqindini asibangela. Ngibe sengiqoma ukuthi-ke ngibhalele umjolo mhlambe hleze ingakhona indlela yokuthi sikwazi ukuthi silungise okungalungile. Mhlambe mama mengabe ethi isimbele iminyaka nizama ukulungisa akufiki nje kuwena because ngikhuluma nayo eqaleni sawona idea ukuthi wayini la awufiki mhlambe ukuthi yini la funa nilungise. Hayi cha anginalo ulwazi ukuthi yini ngempela baba ngazaza acabanga ukuthi angilethela. Okay. Mfowethu manje angingakukhulumela mfethu isithandwa sakho lesi uyasazi kwenzakalani kahle kahle. Mangcobo akukho ongakwazi uyakwazi okukulethe la kodwa-ke angazi noma mhlawumbe uzama ukushaya indiva yini. Isimbili iminyaka uMangcobo ngamthatha. uMangcobo ngahlangana naye intombi ihamba umhlanga. Intombi into ecele baba emidlalweni ngahlangana naye nje sisemidlalweni ngokuthi-ke sikhule sazi ngakithi ukuthi ngokwey'gaba zey'ntombi ukuthi intombi uma uhlangane nayo iy'ntombi kufanele uhambe ugciniphi kuphinde kube kanjani kanjani. Intombi akudlalwa ngayo. Ngamthatha-ke uMangcobo ngamganisa zahamba inkomo kwahamba kwaze wafika esigabeni sokuthi sisinicece noMangcobo ongangokuba nje ngosuku lodwendwe. Kwathi ngakusasa bafika o-anti bakhe no-anti bami babona ukuthi uMangcobo beyintombi. Kwathathwa amashidi kwagigizwa kwayale. Okay. Inkinga-ke iqale ekutheni uMangcobo ngikutshela isimanga sokuthi solo ngamgcina ngalelo langa. Solo kwagcina ngalelo langa. Selokhu ngamgcina ngalelo langa ocansini. Mibili iminyaka manje mina ngisebenzela kude ngisebenza eMpumalanga. Ube wachaza phela ukuthi ushayela ama-truck. Ngishayela ama-truck eMpumalanga ngidonsa ilahle. Ima-ke bafo mothi wamgcina ngalesa sikhathi sekuphela iminyaka emibili ingoba mhlawumbe uxinwe umsebenzi noma ubuyile ekhaya uyazama ukunwaya akushaya indiva kwenzakalani. Hayi akukhona ukuthi ngixinwe umsebenzi ngoba ngisho kuthiwa ngikhona. Hey Ufika uchaza. Yabona mfowethu ngikutshela ukuthi ngisho omakhelwane abantu bakithi ngiyahletshwa ngiyihlaya emphakathini. Kukhulu indaba ukuthi kade ngalisini icece kodwa akekho ngisho umzukulu oyedwa. Kube buhlungu enhlizweni yami ngoba hayi ngoba ngihluleka ukwakha umzukulu. Angifinyeleli ekumakheni. Before ngiye ngakuyena umama mhlambe ngifuna ukuzama ukuthi ukasho yini yena ukuthi akakunikezi ngoba yini noma mhlambe nje ubona ngoba enqaba nje isizathu asikho. Angeke ngithi sikhona isizathu esiqondile uMangcobo akangibekele sona mina. Ukangibekele lento yezingane yayisho izingane akasekho kuleso sigaba lesigaba sokuthi angikho ready. Ngamkhipha kuleso sigaba. Yeah. Bese thi yena akekho ready. Ngibe nokungaqondi ukuthi ngento unkosikazi wakho ngayishaza phelela mina wethu. Ngayishaza phelela. Lento ngiphatha kabuhlungu enhlizweni yami. Ngumuntu oba nolaka nje esithubeni. Hayi ngeke ungabi nalolaka. Ngeke ungabi unalolaka baba. Ngeke ungabi nalo. Iyona into engilethela namhlanje ukuthi uMangcobo ngiyafisa ukuthi angikhanyisele ukuthi ushodaphi ngoba ufakazi wami alikho ngisho iqale ngalenza elingadala ukuthi mhlambe enzakala indlela ezakayo. Mangcobo nathi indaba ubaba wekhaya uclean ukhathazekile ukuthi kahle kahle ngempela kwenzakalani. Useyinhlekisa nasemphakathini uyinhlekisa nasemndenini imbala ekhaya ukuthi bayakhala ukuthi awukodwa sekuphela iminyaka emindi lutho impela ukuthi sibone nje umzukulu egijima ekhaya. Abazi mhlambe bona ukuthi ingoba wena awumnwayisi ubaba bayitshela nje ukuthi uyagejwa. Kwenzakalani ngempela mama? Yini ayenza ukuthi anganwayi ubaba angazitholi umnikeza izinto zakhe unkosikazi ngokuphelele?
Impeleni angazi ukuthi yiphi impendulo ayifunayo baba kumina. Ngoba phela ngiyakhuluma naye endlini. Uma ukhuluma nawe ukuthi nje mama because sekucacile ukuthi njengoba seze wafika la akayi-understand yonke lento oyikhuluma endlini noma uyikhuluma wena umtshela ukuthi you're not ready into yey'ngane kanti yena uselindele enye ilanguage kuwena as unkosikazi wakhe. Ngiyamtshela ukuthi angakakulungeli. Iyona-ke into yavela yisho. Awukabi ready indlelani unkosikazi womuntu. Yini mhlampe le ubaba angayenzi kahle noma mhlampe ukhona la ubona khona ukuthi kuyashoda kwenzakalani mhlampe ozama ukuthi umbeke esisombeni. Cha akukho. Kuphela angakakulungeli. Awukalungeli ukulala naye. Yebo. Ulungela ukulala nobani ngoba lo muntu nishadile naye and lo muntu yena umuntu ozophila naye cishe impilo yakho yonke kodwa manje mengabe ethi uyazama ukuthi anwaye cha kuthiwa impela uloku uphikile uthi hayi namhlanje Ngisacela ngiphe isikhathi. ngenzeka Isikhathi esani mangcono? Ngibonisa nabantu lento yenzayo. Kuyoze kube nini? Isikhathi singakanani? 2 years awuphelile manje. Isiphi lesikhathi esingako osifunayo? Ukuthi ngamukele ukuthi angiselona utshintsho. 2 years awamukele? Akukho lula ukwamukela baba. yini mhlambe yenza ukuthi nawe into kahle mfowethu. Mina mangcobo ngathi nawe into. Uyangizwa ngithini? Sithandana nawe ngakuganisa. Angivange ngize ngikhethe engathi ngikhetha eintombini zomhlanga. Mina nawe sasivele sivumelene. Lento yenzayo ungibukanisa nabantu lento yenzayo. wamzisa futhi bafo wangaba nenkinga lento yokunganwayi endodeni ikhoza ngempela iy'nkinga ey'ningi kanjalo angaphuma ubaba aye ngaphandle alande ezinye izifo mhlawumbe ubutheleleke noma aphume nje athole umntwana ngaphandle uzobe sewuhappy mengabe sebuya futhi eselethe omunye umuntu la ngaphandle onengane Cha. so likhona ithenje elincane omngamnika lona ubaba uthi cha uzonwaye Nawe musukuyenza umdlalo lento. Alo ukhuluma igama lokunwaya yini ukunwaya? bafo ngicela ungidlale bafo ngilungisela wena Hayi wena manje musukubheda wena. Usuyabona ukuthi indaba ke ubaba njalo mengikhuluma naye uvese naye avuke ngolaka ngizokhuluma kanjani Ngingomjahe kona ukukhuluma kanjalo. asili laba Hayi musukubheda nawe uyabheda. bafa asili angithi uyazi ba futhi la asili sisolungisa kodwa ngiya-understanda ukuthi indaba unolaka asikho-ke lapho silungisa nje indaba yakho silungisa indaba yakho mama ubuthi Wemfowethu yona indlela okhuluma la ndlela okhuluma ngayo. bafo cha angithi siyalungisa la Yini understand yini? bafo usibhalela sikutshele ukuthi la silwi mengabulwa asimfuna umuntu olwala sizolungisa Pho ukhuluma kanjani makhuluma nami kanje phambi komkami? silungisa indaba yakho Ukhuluma kanjani makhuluma ngeke wena? bafo bazokulungisa abangangawo nazo-ke dadewethu yini ngempela eyinkinga eyenza ukuthi ubafo azithole engatholi ngizothini hayi ubaba ngangazama ukuhlala naye phansi ngakhuluma naye uphela ngathi mengikhuluma naye wavuka ngolaka lento le ayenzayo namanje okay ngiyabona ukuthi Yini ongayenza? Ubhekene nesimo esinje. Ungangaba nolaka ungafinjwani kuba nolaka. angithi baba ngazama Mibili iminyaka mangcobo. Mibili iminyaka. Ikhona indoda engamela lento. njengoba ngisho nje ukuthi ngiya-understand ulaka lakhe kodwa-ke imnikeza isizathu manje sokuthi kungani ngempela ezithole kule situation akuyona manje phelele iminyaka emibili akatholi and nawe futhi awumtsheli ukuthi kwenzakalani imtshele-ke manje la uyabo ukuthi uvikelekile ngoba into esifuna ukuyenza ukuthi nihambe la niyixazululile le ndaba yenu and nayazi ukuthi kahle kahle ngempela inkinga ikephi angijabulile yini ongajabulile ngayo mama ngosuku lo lalishoyo ubaba athi ngosuku lomgcagco ya ekamereni ngobaba kuphela into eyenzeka lapha wangilimaza ngathi ngakusasa mengivuka ngikhuluma naye wathi kwenzeka into bekufanele ukuthi yenzeke mengikhuluma nabanye
abodadewethu ngibatshela ngale nkinga le. Bathi angikhulumi naye. Khona ezoshintsha indlela owenza ngayo. Kodwa still namanje ngathi baze bangicebisa ukuthi angihambe ngiyothenga i-lubricant khona Mala-ke Mangcobo akusilungise la. Thathe lapho ukuthi kwenziwa kanjani ngoba wena wawuqala nami ukwenza lento ongangiyenza kuwena. And futhi into okufanele uyazi ukuthi uma wenza lento okokuqala vele kuba buhlungu. Kodwa phela angithi ngike ngizwe nabanye akube buhlungu inyanga yonke. Mina kwaba buhlungu inyanga yonke ngilele nawe. Akukazi kwaba buhlungu inyanga yonke. Bakhona odadewethu ngiyakhuluma nabo. Wawungitshela ngani pho lonto indaba uzoyikhuluma kulezi inkolombela lento kuhlezi ngikubuza into eyodwa. Fa uzoyikhuluma phambi kwabantu kanje. Angithi baba ngithi mengizama ukukhuluma nawe uyangilwisa njengoba ungilwisa kuManti ngizokhuluma kanjani nawe? Angithi uyakhumbula nawe isikhathi lesi ngize ngithenge i-lubricant ngithi ngizama ukuthi sizama yini lubricant yini leyo nto leyo? Emnike isikhathi achaze baba, emnike isikhathi. Uzoselaphi lezo zinto wena ngoba ngakubuza kanti lento uyithathaphi lento oyenzayo? Manje mengabe uyifunde phi lento oyenzayo Mangcobo? Mengabe ubheka ke mama njengoba ninenkinga kanje kwenziwa yini mhlambe ngenzeka ukuthi ubraf bababa noma mhlambe uphiwe okwenza ukuthi uzuzithole usuzwe inhlungu noma ukulimala. Yebo khona uphiwe ubaba kodwa kwakufanele phela ngincenge njengomuntu owazi ukuthi ngisaqala noma ukuyenza lento angenzi njengomuntu njengalendlela le wayenza ngayo. Ungathi sikhona into esiyitholayo ke manje. Ungathi eyokuqala siyezwe ukuthi mengabe uya kumama uraf kanti leya ndawana isoft igently ifuna ukuthi uyithinte kuthiwa handle with care yabo. Manje wena ungazi ukuthi uyaphuthuma futhi uza ngamawala mhlambe ke ukuphuthuma iyakujabulisa lento wena. Siyalungile Uyayithanda baba. Uyayithanda lento mina nawe bafangile. Angilwe nawe ngizama ukulungisa. Angilwe nawe. Ayikho into oyilungisayo. Angithi manje ayikho into oyilungisayo. Sinama point out. Khuluma nawe uthi ngiyigora. Yabona yeyi wena. Angilwe. Yabona okokuqala ngibhalela la. Angisho ukuthi ngifuna igora mina. Yes. Wena angaze ngitshele ngesigora ngiyeke wena manje. Ima. Ngalusa mina yes. Lungile baba. Anginasigora mina. Ujibeli mina wena yes. Lungile mfethu. Iyeke igora nanga umuntu esolungisa yena. Lo vele uthi nje uqeda. Ngiyeke wena manje ngisakhuluma nje. Okay baba. Sesinawo ama point out wangani? Vele ukuthi umama ukhala ngokuthi uyamlimaza ngoba isandla sakho sikhulu. Sengizwile phela wena kuphinda into eyodwa. Cha ngenzela ukuthi understand angingeni la. Ngiyazi ziningi izinto ezisekhanda. Mangcobo, ngicela ukubuza kuwena Ntombi ukuthi iyona ndlela yokwenza nje. Njengoba ngihlezi ngikubuza ekhaya ukuthi yini inkinga yethu. Ungangitsheli lento ozoyikhuluma namhlanje kulezi inkolombela. Bufuna kona ukubukanisa nabantu. Cha baba. Njengoba izwe lonke selizozwa manje ukuthi uyikhulumela lento ekhuluma la nabantu. Usukupakanyela umoya. Baba wena yindaba. Kanti iqiniso ni? Iqiniso ukuthini? Ukuthi isandla sakho uphiwe. Ufuna ukusibona? Ngihlangana ufuna ukulibona? Ngihlangana naphi na? Yile ngibuza yona wena. Cha ngenzela ukuthi bengakubuza lokho mina. Mama uthe. Uyakabuza indoda leyo. Yini lento ngibuza yona? Cha phela ngifuna ukuthi angithi sifuna isixazululo la. Isiphi isixazululo? Sale relationship. Akethi ukhuluma naye, uyena osho lokho indaba ubuze mina. Bafo kusho usazolala. Uyapeta wena. Bafo kusho uyapeta wena. Ukube bengazi bengangiyenze lento. Kodwa manje akithi senzela ukuthi kulunge into zakho. Lento mehambe engalungile uzophela futhi uthi. Ngokuthi ngibuza ukuthi yini lento oyibuzayo? Kusho uma wakakho, akusho mina. Why lento yenzile ngami manje? Qhubeka uchaze mama. Mangcobo. Ngicela uzwe mina ke manje. Yebo. Mibili iminyaka sishadile mina nawe. Ekhaya bayangigxeka ngisho umakhelwane. Kufanele ngabe sekunomzukulu ogijimayo manje. Awufuni unginika inkonzo yasekamelweni. Uzokhuluma kulezi inkolombela zemshini inkaxankaxa lezi. Uzokhuluma lento oyikhulumayo. Awukwazi ungitshele lento mina. Kodwa into ebalekile la ukuthi kumele sithole isixazululo kulungiseke. Asikwazi ukuthi singafike usibhalele ufike la nifike nilwe nivuselana ulaka noba u2 ingekho isolution. Uyakuzwa kodwa kusho umama. Oh okay. Iyiphi isolution?
isolution phela ukuthi umvumele lezi ntathu uyakufaka kona kancane kancane ungene. Sengisho ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe mekuwukuthi uyakufaka nje ezintweni zesimanje manje ziningi izinto ezenziwa manje kumele ungasho ukuthi awuyazi lento wena noma awuyenzi lona because uzothi awuyenzi umama usamncane bazomenza abanye abantu unkosikazi wabo. Kwakufanele angavumi ngimthathe makunjalo kwakufanele angavumi Kodwa njengamanje uzama ukuveza izinto ahappy ngazo. ukhona angakutsheli kona lo Okay. Khona ongangitsheli kona mama kulezi zinto ezibalayo. lalela la akukho. izwa mina ngikutshela lo ngelinye ilanga wafika ephethele yona lento enisho yini lukheni Mhm. Papa ephethile ukhweli wathi lona ufuna ukuthatha isitho sami sangasetha sifake emlomeni wakhe Mhm. Okay. Wathi ufuna ukusidla manje. Washo njalo. musukengisilima wena Ngiyabuza. musukengisilima ngikhuluma into esile nawo musukengisilima wena musukuyenza ihlaya lento ngikhuluma into ezibalekile Baba, musu kuba nolaka. mina ngiyindoda yomzulu Wena kushisa ngivele- impepho ekhaya uyangizwa ukuthi ngithini Okay mama. So ake wafuna ukudla kwakhe khona kukukhulu kunjalo. Hayi ngale ndlela la ibeka ngayo baba. Mm. Into engangizama ukuyenza ukuthi sizama ukwenza i-romance njengabanye. uyifundephi lento ofuna ukuyenza kumina Oh. wena Phela babangiyezwa abanye Ihamba abangani nesikhathi. bami Hamba nabo nesikhathi, sisi mama. bami bekhuluma ukuthi kwenziwa kanjani. Hayi ngoba nakho ngiqala ukulala nawe ngoba ngingazi ukuthi kwenziwana. Ngiyazi baba ngiyafunda kunabantu abakhulumayo emaceleni ngizwe ukuthi kwenzakalani kodwa kuthi naso babili yonke lento le abayikhulumayo baba wena ukwazi ukuthi uyenze kumina into yenzayo kuphela nje wena hayi baba Mfethu buye ngazi ukuthi cha aloke zandile nje izinto umama angekho happy ngazo. Naku namanje uveza ukuthi iromance akawayazi and noma ethi uyazama ukuthi umenze lezi zinto ezenziwa manje. Cha lokho ukhale njalo uthi wayifunda phi lo nto awufuna ukumnikeza isikhathi sokuthi nifundane noba uthu nenze izinto. Iyona ke lento yenza ukuthi kuphela iminyaka eminde manje ungatholile. kodwa uyabona ubukhona ubuxoki kulento oyikhulumayo yimina engibhalele la ekhaya kuyona yonke lento esiyikhulumayo uthatha iside la Angithi phela ubhalele le ekhaya ngoba bowufuna ukuthola isizathu esenza ukuthi ungatholi. Nazi ke manje izizathu ziyavela. Mina sengithatha izizathu kumama. oh yimina wrong Letha kuwena. Ngi-wrong mina. Ngifuna sithole isolution phela yokuthi ngempela nazi izizathu seyifika. Ngicathi manje umama usekhipha izinto eziwu5 ezingenzeki kubudlelwane benu. Yabo? So siyazama ukuthi silungise lezi zinto lezi. angiyikhethelanga nami ukuthi umdala enze ngalendlela anginika ngayo Mhm. musana ukwenze ngazuthi kuyicala kumina lokho Mhm. yena njengonkosikazi wami uyena okufanele angazi akujwayele lokho Mhm. ngiphila ngokuthenga manje mina Okay. Umama akujwayele lokho. Wena ungakujwayeli lo kathi ukujwayeza kona. Yabo ukuthi ife ayisekho. yimina indoda ngizwe utheni yimina indoda fekugcina umthetho wami Okay. Alright. Kodwa manje akekho happy. Kugcina umthetho wakho, umama akekho happy. Kufanele ukuthi kugcina umthetho wakho kube ukuthi nobabili ni happy. angiyizwa lento eshoyo mina Ngiyakuzwa ukuthi awuyizwa lento engiyisho. Angiyizwa lento Kodwa eshoyo. sizozama ukuthi sihlale nawe phansi, sikhulumeke nawe ke man to man. Esengasekho umama yabo sikhulume nje ezamadoda ngoba ngiyabona ungazi ukuthi ubaba umdala kodwa ukukhona la saleka khona uyabona samadoda sizokufaka nje kwezinye izinto ayondoda wena uyindoda uvumela yonke lo msakano oshula umthetho wami ngifuna ukuthi kube khona isixazululo ingako ngivumela yonke into uvumela yonke into mina ngizosala ngikephi-ke mina angithi uvumela yonke into sithola isixazululo la ngani into efunekayo isixazululo mama khona okunye afuna ukukusho kubaba before sidedele sikhulume naye nje sizwe ukuthi ngempela kuhamba kanjani. akukho okunye okuningi engingakusho kuphela nje engingakusho kuba sengathi angashintsha indlela acabanga ngayo nangendlela awayenza ngayo mhlawumbe lapho sizokuthola ukuthula lokho Okay. akufunayo. Uyezwa mfowethu umzwile umama wakwakho. angizwa lento mina Okay.
Mama sikudedele kulungile. Ungahamba nje kamanje. Sizosala nje umyeni wakho sikhulume naye. Sama simdodise ngoba mina uthi angiyona indoda. Akhona amanye amadoda azomdodisa. Siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe ufike la kwisho namhlanje. Ungahamba mama. Ngiyabonga. Thank you siyabonga. Ungakahambi eManqoba. Mfowethu, ngiyaxolisa ngokubhalela la. Ushezi uthi angibhale la. Ngiyacela ukuthi lento niqophayo nivale ingabusaba khona. Kulungile mfethu kodwa isolution Uhlangene nama-solutions olungise ekhaya lento engishoyo. Ivale lento niqophayo la. Zonke inkahlamba lezi nivala ngisayifuni. mama ungahamba ngokukhuleka sokulungisela ubaba wakho. Siyabonga. Engakusho iyangiqaba mina lento yababa ukuthi agcine sethatha isinqumo sokuthi azobhalela la kodwa ngangizama ngandlela zonke ukuthi ngikhulume naye na before ezeze la ezobhalela la kwishow kodwa ke engikubonga kakhulu ukuthi ngigcine sengikwazile ukuthi ngimtshele zonke izinto ebengifisa ukumtshela zona ngoba ekhaya bengangilaleli nje enhlobo nami ngizizwa ngikhululekile nomthwalo lo ubungisinda ngathi ususiwe mahlombe nami ngoba phela kuningi nje ngempela okungixa kakhulu ke ukuthi uthi ayidelete zonke lezi zinto besiyikhuluma la kodwa kube kuyena futhi umuntu onisukelile wazozobhala la kuningi futhi anganoma isolution sizoyithola kulento le noma uzoqhubeka ubaba aqhubeke nekhanda lakhe eliqinile angazi ngempela angazi kodwa ke engakusho ukuthi ngiyabonga. Hayi ngisho ngikuveze lokho ngoba nali lethuba ngiyalithola. Cha ngibhalelile la ekhaya. Ukubhalela kwami la ekhaya ngangikade ngitshelwe uShizi eshayela naye ama-truck. Wathi lolu daba lami kufanele khambe ngikulethe la ekhaya. Wayesiyangikhombisa nezinto abantu bala ekhaya besizakala besiza abantu. Ngase ngiyabhala ke kodwa angivange ngibone ngathi ngilitholile usizo. Inhliziyo yami angikho right. Angikho right. Kunezinto okufanele uyibuke nje zisakude ukuthi wena nalezo zinto awuhlangene nazo. uMangcobo lento ayenzayo ayingiphathi kahle ukuthi angathatha izinto zami zasekhaya ekamelweni azoyikhuluma la emakhameleni. Mina ngishisa impepho. Angikwazi ukuthi ngalomlomo engishisa ngawo impepho nguthathe ngiyofaka lapha esithweni sangasese. Kuyicala lokho. Ihlazo. Into angeke ngiyenze leyo. Okunye kulungile okunye mhlambe ngakwenza ngoba naku niyasho kuyashiwa ngendlela enisho ngayo kodwa lokho ngeke ngikwenze mina. Ngiyazi noma ngibonge noma ngenze njani kulungile kodwa ngizozama kuloko kuzamekayo. Hayi sonke sibonile izinto ezenzeka emjolweni ukuthi hayi khona. Abanye bayazenza izinto abanye abazenzi. Angazi ke wena ukuthi uhleli uyabuka nje khona yini la ushodisa khona nawe. Kodwa phela khumbula sengaze ngempela ubhalele thina ngoba naku nje uhlulu kuba soft ungayenzi lonto. Kulula kakhulu ke nawe mawukuthi unenkinga onazo ufuna ukusibhalela umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. So check indaba yakho sikulandele sibone ukuthi ihamba kanjani then sikutholele isixazululo njengoba sesikwenzile nakwabanye esikade lokubuka kuma episodes adlule. La ungakhohlwa ukuthi ke uyakwazi ukusithola kwi channel yethu umjolo show khona la ku YouTube kanti ke igama lale show silibiza ngokuthi silungisa umjolo. Igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Siphinde sihlangane futhi kwi episode elandelayo. Siyabonga.